ngibingelele kumgqibelo emini wonke amagumba amani umhlaba ngibhizi ke manje ngiyasuka la ku Rocky Ridge siyakosebenza le edamini siyasebenza impela edamini madoda bonakele nje so njengamanje ke ngila ku Rocky Ridge njengamanje kade nganigcina ngithe nje awuthi nje ke nginibingelele nje kuyisabatha nginibingelele yonke indawo lapho nikhona sisho ngithi hayi ke sekuyona ke inyanga kaMarch le iSaturday nje le ka Good Friday zonke indlela zobe ziya le eMidilove kule Saturday le ka Good Friday nje zonke indlela ziya eMidilove edamini King Bhakanza Madam kwesikamakhanda isigodi mangabe ngikhuluma ngendaba kaMakhandakhanda ngikhumbula abanye balabafana benza lezi zinto lezi zama graphics nama animations lapha ku social media bengi-approacha bethi bafuna ngoba uyabona izinyoni bengabe uyabona usathane bengabe kulinga usathane beza kumina bethi bafuna ukuthi edamini laMakhandakhanda bafuna ukuthi kunento abazoyenza kube sengazi ukuthi kuvuka inkanyamba edamini laMakhandakhanda kube ngathi kuvuka inkanyamba ngathi mina izobe ivuswa yini bathi hayi ziyenzeka izinto ezinjalo ngecomputer awukwazi ubone yini bengabe kade kunesiphepho bengabe sekwakhiwa lento kusuke kuthiwa awu nansi inkanyamba hawu nansi inkosazana nansi ukuthi hayi zenziwa yithini into ezinjalo nawe singakwenzela nje sibone inkosazana iphenduka edamini laMakhandakhanda kubonakala inyoka enkulu iphenduka noma mawuthanda singenza izithombe kube ngathi nansi inyoka esabekayo ihleli edamini ngathi bafana bami manicabanga mina ngaba nesikhathi sokuthi ngenze leyo umdlalo bathi hayi izokhuphula ibhizinisi leyonto ngathi ibhizinisi lami lizokhushula ukuthi niqamba amanga nifake inyoka ezingekho edamini mase kuthiwa nangu King Bhaka uma eduze kwenyoka ngathi mina ke baba angisebenzike kanjalo lento ukuthi nizokwenza lento zini mase kuthiwa bathi hayi bakhona esinye sibenzele ngathi phela niyokwenzela labo abasuke vele befuna ukusikema abantu uyabona niyokwenzela labo abasuke vele befuna ukusikema abantu uyabona so njengamanje ke kade bengichomela bethe wanqaba King Bhaka sisebenze nawe ukwenze ngazi ukuthi edamini kunje ukhona ke babakhona esibatholile kuya trenda ku TikTok kuya trenda sibenzela kungazi ukuthi umuntu uhleli nenyoka sibenzela abanye kungazi ukuthi khona into enkulu ephuma edamini sibenzela abanye kungazi ukuthi umisa ulwandle ngathi hayi phela nikenzela bona labo hayi thina kuzokwenzakalani mangabe sebethi abantu bacela kwenziwe u-live video ake kuthiwe nakho ke ningenzele kunesithombe kungazi ukuthi ngimisa ulwandle luza la magagasi bese bethi abantu awenza i-live video King Bhaka ulumisa ulwandle ngiyokwenza njani sebethi abantu awenza u-live video King Bhaka iphuma inkosazana ngiyokwenza njani angikhuluma into ezongicontradictor ngelinye ilanga mina ngoba ngenza sure ukuthi njengathi ngimele abantu ngibamele futhi ngeqiniso nangokuthembeka angishoni nje le uyabo ngenza sure ukuthi into engiyikhulumayo iyona exact lento engiyenzayo ozothi noma ufika kumina ufike futhi uyibone into ebengiyikhuluma ukuthi hayibo nansi lento yahlale yisho my king ngifuna into enjalo mina hayi isikhathi sokudlala so ziningi izinto ezizakalayo ezweni nje wasakhile siyabona impela ukuthi amacala aka khulunywa ngawo ama elections kwehliwa kuyenyusa isilo naso sivula iseshayamthetho ziningi nje into ezenzakalayo la ezweni ngifuna ukuyithinta lento yesilo yokuvula ngathi kunomcimbi wesilo kade ukhona lapha eMaritzburg nenkulumo zaso size sagcina sisirecognize noma sisikhuluma ngongizwe emchuno ngifuna ukuyithinta leyo nto uyabo ngifuna ukuyithinta futhi indaba yabasolwa ecaleni lika aka makhona okunye ufunda ngikuthinte mfethu ongitshela mina ke lezi zinto ngizikhuluma
ama outcomes azo engakenzeki ama outcomes noma yini into engisuke ngisho abantu basuke belinde i-outcome ya noma yini yenza kuzoba njani makunje ezweni mina mase ngiyaqhamuka ngithi kuzoba nje kuyenzeka sometimes ngisho into kanti into engizoyisho awufuni ukuthi abantu bayizwe leyo nto wena lapho ukhona kakhulukazi ipolitiki kuyenzeka ipolitiki uthola ukuthi ngizoshiya into kanti into engishoyo wena awufuna abantu ba understand ukuthi njalo bese umuntu evile ebibhitha kuyenzeka nje ngisho into kanti wena ufuna ukuthi kwipolitiki uyenze ngenkani ufaka umoya wokuthi kuzoba nje ipolitiki mase sifika thina sikhuluma iqiniso bengazi ukuthi uyahlukumezeka wena nalo umsupportayo mina angisebenzi ngokuthi thini igame yepolitiki enidlalayo ngisebenza ngokuthi kuzokwenzakalani uma ngabe mina ungi-engage ngi-engage into engiyishilo makuthiwa ayenzakalanga ngoba yonke into engiyishoyo isuke izokwenzeka njengoba ngishilo nje either uyathanda noma awuthandi kubhlungu kumanxeba noma kumnandi into engiyishoyo isuke izokwenzeka njengoba ngishilo nje angifuni ukuqamba amanga ngeke ngisho enye into mina mase kwenzeke enye into angisebenzi kanjalo mina uma ngabe ngithe le nhlangano izolithatha ukhetho kubhlungu noma kunjalo uma ngabe ngithi umholi uma ngithi ama spirit ale nhlangano aba ukuthi lokho uyakuzwa noma ukuzwa hayi kunjalo kodwa ke sizocela ke nayo bandla ke inhlangano ANC la ikhona ibakhuze labafana abagijima namabhokisi akhiwe bethi bangcwaba abantu le yanto nje iwumkhokho omumbi ngoba phela once wathwala ibhokisi wawusubhala abantu wabhala nezinhlangano zabantu wathi bafile usuke nawe uzama ukuthi kwenze umkhokho ongasile nje loyo understand futhi ukuthi labantu abenza umkhokho ongasile kanje bahlakaniphile nekhanda awukwazi nje ukuba uyibhokisi umuntu unomndeni wakhe bese uthi leli ibhokisi elakho wena sibani yabo umbhedo nje and akufanele into enjalo ihlekelwe ipolitiki or no politiki into enjalo akufanele ihlekelwe yabo ngeke phela sithi ngoba ipolitiki sekufuna ukuthi kwenze kumbhedo wezinto wena how do you feel ubaba unengane unefamily ubona abantu bakhe ibhokisi thi hayi ke leli ibhokisi silithwele singcwaba ubani leli ibhokisi singcwaba uKing Bhaka ngingakubhubhisa ngezinga eliphezulu kabi nganyiwa abantu bese beyahluleka ukubona ukuthi kahle kwenzakalani la uma uhlasela umuntu omhlaselayo nedlozi lakhe lisuke lizo retaliate uma sekwenzeka ingozi akulona idlozi lakho wena elikwenza ingozi idlozi lalomuntu osuke kade umhlasela elilwa nawe ngazi abantu ba understand kanjani bengabe uthi ungcwaba mina ngokwebhokisi uma ngabe usekugingqika itekisi kugingqika imoto yakho awushawa idlozi lakho idlozi lami liyangidefenda kulomsangane kade uthi uyawenza it's true it is what it is either uyathanda noma uthandi nje injalo nje lento yabo so uyabona ngangade ngishilo kwivideo yami egcinile mangaphosisi ngangade ngikhulume ngalensizwa yakamacingwana ngasho ngathi now is the time eyokuthi indlela yakhe yokukhuluma nendlela yokwenza nendlela yokugceka nendlela yenhlamba to come to an end and ngiyanitshela noma yinini mangikhuluma into sukizoba njalo ngicela nibheke from now going forward since ngenza my last video ngithi liyonto must come to an end. You can go back to my previous video if you want to. You will get exactly what I've said about ngizwe mkhulu. Ngicela ubheke from now going forward ukuthi uzophinda yini abe liyahlobongela abe iliyahlathe kade yilona from now going forward. Ngekusaba njalo. But ngekuyishintsha indlela yakhe yokuthi bengabe khulume with power, with energy, with enthusiasm. We can't run away from the fact that of course he's got that particular character. Yabo. Kodwa engikushoyo ukuthi usazoqhubeka yini athi wena sibanibani Fuseki Wisilima wamasimba please watch the space. Uzothi noma ekhuluma manje
but usezokhuluma uzwe ukuthi kukhuluma indoda, kukhuluma iqhawe, kukhuluma umholi, ungizwe. From my previous video, ngicela uyinotice leyo nto, yilani ngizongivuma khona. La ngivuma khona. Slightly ngizwe ke manje uyaqala wenzani? Uyashintsha ke ima eshintsha ke manje. Njobe eshintsha ke manje abantu sebezokwazi ukumbona ukuthi ungizwe uhlakanipheka kangakanani. Kodwa lo yamsangana kade ethi bengabe khuluma akhulume engathi udilike entabeni engathi yanyiwa le yanti ibifihla ikhono lakhe lokuhlakanipha ibifihla. Yabo. Abaningi bazomkhumbula esasokhosini wayekade esetshenziswa ugovernment all over ebaba ambassador ebayini because ukhozi lalimphunile in such a way ukuthi into ayikhiphe emlomeni yayikade ihlelekile ama artists belivela enza yonke into because bethu ufake effort uyayifaka baba une power edlula inkunzi edlula abafundisi abaningi edlula izinyanga eziningi kodwa akanayo le yama level khona le yama level unale power yedlozi yena the real dlozi liyamsupporta ke idlozi lakhe kodwa hayi kule yama level khona le yama level khona le yedlozi ngiyonichazela umehluko ngelinye ilanga when I get time just that manje I've got a lot of things to do while it's Saturday. I have to rush to my dam, I have to rush to PMB uyabona. I have to visit some of Makanda people. There is something that is quite emergency that I need to attend yabo. Kodwa ke ngibhaka uyinkinga mfana hayi uyinkinga ke ngibhaka mfana abangibizi ke ngibhaka for nothing yabo. So ingangithi ke ngiyayithinta leyo leka macingwana mase ngiphinda futhi ngithinta leqala yokufa angathi lokufa yama suspect alapha ya ecaleni lika AKA. Mina ke bafethu nje angishoni lena le I go straight ngasho kwelika senzomeyiwa ngathi laba basolwa abazi lutho ngaphinde ngasho futhi ngathi ispirit sikasenzo ngoba lemhlabeni into elawula ispirit into elawula ukuthi singakuphi support abantu ngathi ispirit sikasenzo sise side lokho elikhumalo kakhulukazi kule yangane yakhe intombazane usenzo ukule yangane yentombazane ba yabo. So uma ngabe kwenziwa lezi zinto usenzo usupporter le ya family because ispirit bakwazile ukusowna ukuthi sibe ngale spirit you like it or not iyona into engabe yaliwa kuqala ukuthi ispirit sasenzo asibuyele kasenzo ningayiphi indlela because ikhona indlela esingabuyela ngayo spirit one saba ngapha ispirit senzani ispirit somuntu siyalekelela ispirit ukuthi kwenziwe ubulungiswa ngaye because naye usuke elwa ngaze ngayichaza ngelanga lento ngathi ifana noma kuzophuma ingane owesifazane kuphuphume isisu shothi kwenzeka miscarriage like uma kuphuphuma isisu not all the time ingane yaphuphumelwa isisu la umuntu wapho ingane yaphuma not all the time la kuthiwa khona iyalwa kuyenzeka ingane iphume kodwa lengane ephumile ibisi yamsupporta uma wayo lo phunyelwe isisu ngoba yindaba understanda izimpi ekade zihlasela uma wayo kwase kushayeka iyona iyaqhubeka iyamlwela uma wayo even though seyishonile. Uma kufika umthandazi kusuka isangoma kufika inyanga ithi kwaphuma isisu isuse lengane sekususwa ingane ekulwelayo ngoba ibilwela wena ibingalwi nawe. Ilwa nini ingane ephumile nawe? Ilwa uma kuwena uzothi mawuxabana nobaba wawo nje out of the blue bese uthatha isinqumo sokuthi lesisu uyasikhipha awufune kwalesisu salendoda ngenkathi uthi uyasikhipha wena olwa nengane engenacala izokwenzani izobe isilwa back nawe. Kodwa ubaba wengane bengabe ezolwa nawe akunika ingcindezi akuthuke mase siya akushaye mase siyayiphumela isisu izosuka lengane yenzani iyakolwa nobaba wayo ngoba iphume nje ubaba wayo kade ihlukumeza uma wayo. Understand mina ukuthi abantu yini into abangafuni ukuyiunderstand akuzona zonke izisu ezikhishiwe noma eziphumile ekumele zisuswe kumuntu. Lento ifana nokufa komuntu khona ukuthi kushone umuntu ehamba nawe mhlambe niye roundini mhlambe niye nombolweni mhlambe kunomsebenzi niyowenza mhlambe nani uyabo
ngenkathi eshona nihamba mhlawumbe beniyoyigebengela ngolayini wenu ngenkathi eshona nihamba akwazi ukuthi kuthiwe lo muntu owashona nithi niyozama ukunamathele wena ayikho leyo nto leyo ukunamathela ayikho leyo nto ngoba yindaba uzokulwela ngoba uyazi ukuthi yipi mission ekade ninayo futhi not all the time ukuthi mawuxabane nomuntu washona leyo muntu noma washona okusho ukuthi lowo muntu uzoqhubeka alwe nawe kuyenzeka umuntu umlimazi afuna ukulwa nawe kodwa impi yakhe ingabi ngaphezulu kwakho nedluzi lakho nepower yakho abe ngaphansi bese kusuka ipower yakho mayisiyamthwebula uzothi umuntu ubulawa uwena impela kodwa ipower yakho iyamthwebula izomenzani manje isizomenza iviyo kufana nangesikhathi soshaka oshaka babefike baye kobulala kulezo zigodi lezo mase bebuleyiwe bese isiyadliwa leso sibongo noma leyo ndawo uma kudliwa indawo liyabona sebezosuka bazojoyina ngapha ngakushaka bakwakhiwa uZulu uma kujoyina abaphilayo kujoyina ngisho idala kujoyina ngisho laba babulewe sebezoba ithimba la ngapha uyabona kuyenzeka umuntu umbulale kodwa shintsha umuntu enze njani angene kuwena umehluko ngoba ububulalile usezokwenza lo muntu osumthwebulile ukuthi ubulale njalo noma ungasathandi that is the thing bakubona bonke abantu ababoshwe emajele ababazi igebengu cha akufanele umuntu umjudge ngoba uboshiwe uthi hayi ngoba ubuya ejele wena uyisigebengu omunye umuntu uyaboshwa because ubezama ukuvikela izingane zakhe omunye umuntu uyaboshwa uqanjelwa amanga umuntu uyaboshwa ngoba benzile ubugebengu omunye umuntu uyaboshwa ngoba ube sendaweni wrong isikhathi eswrong omunye uyaboshwa ngoba uhambe nabantu abarong bengamtshelanga ukuthi ziningi izathu bafethu omunye umuntu uyaboshwa ngoba nje kuphenduke nje izinto nje zedlozi lakhe nomndeni wakhe zaphenduka emhlabeni ngaphezulu ngani bese ziyamkhaphela ejele yabo so awumjudge umuntu ngokuthi wenzani kufana nalento le yokufeba akubona bonke abantu abafebayo ekuthiwa abalungile abanye abantu abafebayo abanye abantu abafebayo besifazane kulunga impela ngoba yindaba lokho kufeba kwakhe ikhono kumenza ukuthi abe nesizathu sokuvuka geze ekseni abe nesizathu sokuswenka abe nesizathu sokunuka kahle ngoba yindaba ufuna ukubonwa yilaba afuna bambone abe nesizathu sokwazi ukubeka ukudla etafuleni ngaleyo nto yakhe yabo akubona bonke ubufebe kuthiwa wrong cha akuyona leyona kodwa mawuzobhidliza imizi yabantu uthathe amadoda abantu abashadile uthathe indoda yomuntu asale ekhala umuntu elwa nawe yibhadi ngoba usungena empini that you were not prepared to involve yourself kuleyo mpilo leyo angazi noma uyangizwa yini manje abanye abantu izinto bavele bayikhulu bengayijekha that is why kubalekile mawuza kumina izinto sizichecke thoroughly ukuthi yini kwenzekeni kumele kulungiswe kanjani kulesimo obhekene naso that is why ngilo makhanakhanda ukuze umakhanakhanda ukwazi ukulwa izimpo zazi nongazazi mawusuphakamisa idlozi lakho ulokhuzana umakhanakhanda so mangikhuluma ngendaba lelaka icala leli lika AKA into engayiqinisekisa lapha ukuthi uAKA ngingasho ngananazi ispirit nje sika AKA sesilapha ya kade sihleli lapha ku Florida for quite some time khona into eke bayenza eke baya kuwona uFlorida engathi beyile into abafike bayenza lapha ya ikwazile ukumthatha uAKA kwazile ukusuka uthe besuka wasengena kubaba wakhe wasehlala kubaba wakhe bake baya nje bafike baye ngathi kune incident kuyavela futhi beya after esefihliwe AKA baphinde baya ku Florida lento abafike bayenza ku Florida isebenzile bakwazile ukumthatha kodwa wasengena wahlala kubaba wakhe yabo njengoba ke ehleli kubaba wakhe ubulungiswa ke buka AKA buzokwenzeka noma ingayiphi indlela ngoba uzilwela yena ulwelwa umndeni wakhe ulwelwa iningizimu Afrika uAKA
Yilawo nje amazwi engawadlulisa ukuthi ubulungiswa buzokwenzeka ngo-aka ngoba ispirit sakhe asekho emgwaqweni sikubaba uzilwela yena ulwelwa umndeni wakhe ulwelwa iningizimu Afrika. I wish ukuthi nasecaleni likaSenzo yenzeka lento ukuthi ispirit saSenzo siye ngapha kaMeyiwe bese kwenzakalani bese uSenzo eyilwela yena bese lwelwa umndeni wakhe bese lwelwa iningizimu Afrika. Manje kule case kaSenzo iningizimu Afrika ibuye imdayiso uSenzo. Ithule nje ngoba umthetho phela kumele ngabe kunendlela okwenzeka ngakhona kodwa ibuye imdayise ugcina umndeni ulwa wodwa umndeni kaSenzo usenza kalwi iningizimu Afrika ayilwi uma engalo uSenzo izolwa kanjani iningizimu Afrika kugcine kulwa umndeni wodwa wakhe ulwa wodwa umndeni kaSenzo bese ugcina uattackeka kalula ke yonke impi iyothi dlwa emndenini kaSenzo. Siphinde futhi ngicele lapha ya kwimedia yonke ngiyacela imedia ikuhloniphe ukusebenza kwamaphoyisa abafethu. Inkinga yemedia nomphakathi ayibayayifaka lendlela yokusebenza kwamaphoyisa ehlathini futhi bayayenza ukuthi kube nzima umsebenzi wamaphoyisa. Abantu bafike baxoxe umbono wabo into abayicabangayo sekuyasuka kufonela amaphoyisa ukuthi hey ake niseshe kanje kade beyikhuluma phansi kwesihlahla kade beyiqoqe emajointini sekufuna amaphoyisa athi dlwa aye ngalapho akuphinde kuthiwa hayi ake nibheke futhi ngapha imedia yafona sekwenze njani ngecala likabani lapho mangabe kwenziwa iinvestigations kufuna yenziwe silently ngoba umuntu osuke enze ububi usuke ngalele lapha ekhona usuke elalele ukudlula bonke abantu abalalela ukuqhubeka kwecase umuntu osuke involve kwanento encane ekhulunywayo uvele abe clued in ukuthi kuzokwenzakalani ukuze yena acalculate ukuthi uzophuma kanjani kuleyonto. So ingathi imedia ibhizi hlohla iphoqani manje ukuthi amaphoyisa agcine commenta ngento engakafanele comment ngayo noma agcine kubalekela ukucomment uma kubalekela kwavela athukwe kuthiwe ayahluleka awenzi lutho awenzi nani ukusebenza kwemedia yonke futhi ngaba ama radio ngaba amaphepha ngaba social media ngabe yini iyayiphazamisa indlela amaphoyisa asaza ngayo because akufanele amaphoyisa agcine bopha kodwa engabuqoqile bonke ubufakazi ukuthi ngempela uyeluya ngoba nakho kuningcindizi yemedia noma ingcindizi yomphakathi ngoba mangabe seziye court azisebenzi ngendaba ukuthi bebecabangana abantu ecourt court baba usebenza ubufakazi noma umuntu eyenzile into failing to produce evidence kuyafana nokuthi leyo muntu akayenzanga because you can't produce any evidence. Angazi abantu bahlulwa yini angibazi abantu because mawusuluthathile nje udaba walibeka kubameli walibeka kwabazomthetho kube yibona abakwazi ukuphusha ngendlela ekuphushwa ngayo uyabona ukuthi amaphoyisa kwenzakalani manje babuya abameli bakuchazele noma babuye ezemthetho ukukhuluma nabo kana nje privately ukuthi hayi I'm making a follow up nani uyabona kule case kanje bakuchazela hayi kuhamba kanje iyakwazi ukuba ngcono leyo nto leyo yabo. So imedia nabantu bagcina benze kube nzima ukusebenza kakhulukazi kwamaphoyisa yabo. Kwesinye isikhathi iphoyisa libophile ligcine lisolo ukuthi libopheleni ngenxa yengcindezi esifika manje ke nayo uyabo sekwenzeka izinto alisalandeli ngendlela ebelifuna ukwenza ngayo ilokhuzana ebelifuna ukusesha ngayo le case le investigation alisenzi selenza nepressure la ngapha kula agcina umuntu enza amaphutha azodedela uaccuse ngedate yase court yabo. Ngikhuluma lezi zinto ngoba bafethu umsebenzi wami ukulwela abantu noma ingayiphi indlela owami umsebenzi nje ukulwela abantu uyathanda noma uthandi owami umsebenzi ukulwela abantu la ukhona ngikulwela ungithanda ngikulwela ungangithandi ngikulwela ungithanda ngikulwela ungifuna ngikulwela la ukhona ngikulwela ngenkani mina umsebenzi wami lo ngavuma ingakho ngikulevel 7 hawu kuyakhumbula nje abantu bethi bafuna ukuzoganga edamini lami athi umuntu hayi sizokwenza isithombe bengazothi kunenyoka kodwa engaphansi kwamanzi ledamini lakho ngathi imake mase ngenzani mase ngitholani ngokuthi nenze kwaba nenyoka edamini lami ingekho bathi abantu bazokuvuma bathi unamandla ngathi awamamandla wezi kanjalo awamamandla nje awezi kanjalo awamamandla eza ngokuthi ngisiza abantu
eza ngokuthi ngisho into engakenzeki ukuthi kuzokwenzakalani kuleyonto, awamamandla eza ngokuthi nqobeleke abantu, awamamandla eza ngokuqamakhanda khanda ukuthi into ezifunwa abantu azenzeke, enza kanjalo awamamandla, awenzi ngokukhohlisa abantu. Hayi King singakwenza nje sithathe isithombe sakho sithi dlwa bengathi kulwa sibheke igagasi elaseliphinde emuva, sifike sikubeke nawe lapho kulona elaseliphinde emuva, kube ngathi beliza, kube ngathi ulimisile ulwandle, ngathi into zengane lezo, into zengane lezo. Mina ngeke ngiyenze lonto mina. Uma sebengicela abantu King ake uhambe yolwandle uyolimisa igagasi, sibone ulimisile igagasi, ngizothini ngoba phela ukuza kwegagasi kusuke kune impact esuke yenzeka phakathi, ngaba it's a spiritual impact noma it's a man-made impact lapha ngaphakathi olwandle. Bayazi abasolwandle kuyenzeka kube ne-man-made impact, kuyenzeka kube ne-spiritual impact. Mhlambe nje kwelinye izwe bekuqhunyiswa lamalokhuzana abuya aqhunyiswe ngaphansi kwamanzi, bese ingathi eqhumisa bese yamuva amanzi athi, yabona ingathi emuva amanzi eza ehamba wonke umhlaba ezezodlula la ngingafanele adlule khona, ngoba kunento yenziwa abantu phakathi. Kokunye kuyenzeka kube it's a spiritual impact. Yabo kunyaka nje isilwane esikhulu sisedamini ngendlela bengafuni isinyakaze bengafanele siphenduke ngayo. Nawe nje mawungabeka amanzi endishini, masuyangena endishini bese uyangena endishini ume ngeenyawo, uyabo ngeke aqala inyuke, kodwa mawusungena endishini sewuhlala phansi uyanyakaza, azoqala afuna ukukapakela emacibaceleni if kade ufaka amanzi amaningi nasolwandle kuyenzeka into efana naleyo. Yabo it's a man-made impact or a spiritual impact. That's what I can say. Yabo abantu boze bavuma ukuthi this is King Bhaka, and they don't call me King Bhaka for nothing, you know. I am the king because I've been through such challenges and I've managed to conquer them all. This is why I'm in level 7. That is why I'm on level 7, because I've conquered a lot of challenges that were put upon to me. Awusanibonani lapho nikhona, ngithanda kakhulu bafowethu, ngaphandle kwenu angazi ukuthi ngaphandle kwenu ngabe ngini. You made me to be a King Bhaka, that of course I am today. Without you I wouldn't be me, that of course. Suka maqanga valelise papa yini kwi Saturday ngizophinda ngibuye ngizokhuluma nani, bengifisa nje ukuqhamuka ngikhulume nani Monday afternoon, just that nje ngibhizi kakhulu since silungisela ukuphela kwenyanga Good Friday, sithi silungisela Good Friday. Ngangithembisa abantu ngathi le yandle ngiyakhela abantu bamakhanda khanda ngiyobe sengisifakile islap phezulu, yabo. So nje ngiyaqhuba and ngiphinde futhi ngixwayisa abantu ukuthi angikhulumi mina ngama inbox o Facebook. Yabona abantu abakhuluma la banifuna o250, banifuna o350, banifuna o600, ama scammers wonke lawo. Angikhulumi mina inbox lapha ya. And uma ukhuluma nami akube ukuthi usebenzisa uWhatsApp number othi 0798130260. Mina ke loyo ke 0798130260. Mina ke loyo. Hayi nje ukuthi ngifisane ngisuke nje ngizokhuluma nithi ningizwe ngikhuluma kwilento bengikhuluma kwi-inbox and stuff. Angikhulumi nje kwi-inbox mina, yabo, ngenzi lonto, yabo. Manje abantu ke uvela suku umuntu azoshinta engekho afuna ukuyenza azothi into ekhona. Angikhulumi nje inbox mina. Papa yini thini lo yani papa yini kakhulu. Sobona nani inumber 0798130260. You can WhatsApp me on that very same number. Thank you so much. Bye bye. God bless.